Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment. COVID-19 mayewe lockdown elele mama. COVID-19 mayewe lockdown elele mama. Siyababona lena boshanya bayaphela abantu. Siyababona lena boithana bayaphela abantu. Siyababona lena komelika bayaphela abantu. Lento besibukela kude lena lento besibukela kude lena namhlanje kungathi asukume ma-Afrika namhlanje kungathi ake sukume ma-Afrika COVID-19 mayewe lockdown elele mama COVID-19 mayewe lockdown elele mama. Ukhaliswa indlala lona uNkulunkulu wami, indlala lo ukhaliswa indlala ke lo. Ngayibona le video, uNkulunkulu wami. Bakithi. Bengicela abafowethu onamafoni kangizwe emculo. Angithintele yena mfowethu ashatha ubobo umfana wepiki ushoda ngenduna yabalandeli. Ukhona umsebenzi la mayidinga umsebenzi akeze la kwahluphekile. Akunankinga singamqasha singamthatha ekseni ngoba nemoto umuntu angasenayo akasondela impela likhona iBM lapha noma ngizomnika iveni lami leli ngoba uyabona ngumuntu onozwela kakhulu. Ngivele ngikhale nje mangibona omunye umuntu esokola vele kwehla inyembezi nje. Ngiyacela ke bafowethu onendlela yokuthola ungizwe emculo angisize. Ngibadinga kabi abantu abafana naye abamaqhalaqhala njengaye bezokwazi ukuqhakambisa umculo wami uvelele ebantwini igama lami elikhulu. Ngiyabonga.